Sanibonani MC Menzisitolo. Kunodaba engifuna ukunixoxela lona. Njengoba ngeke ngasho ukuthi ziziningi kakhulu iy'ndaba umuntu anazo. Abanikazi bazo nje baze bethethe ukuthi hawu ndoda sakuthumelela udaba olude kangaka wangabe usalishera manje. Kodwa-ke siyabona ukuthi nawe lapha kwi-channel yakho awukakabikho but ngeke ngathi ukuchaza kancane. Ngifuna ukushare udaba lwensizwa kaMdlalosi. Ngizoqala ngalo ngoba le muva yabo nje uya ku-Facebook. Uma ungena ku-Facebook MC Menzisitolo Media bese uyehluya le muva ezansi nje canti udaba lasekuqaleni kulonyaka uzofika ulithole lapho la ngabo May nje ngoba ngalibhala lisanda kulithola. Kunensizwa kaMdlalosi iseGoli isebenzela eGoli ekhaya kubo kuseshowe. So lensizwa njengoba nje ngiseGoli nje ngafe ngayibona safike sabonana naye. So lensizwa yakwaMdlalosi eshowe kodwa ubabwayo waseStenga kwaLukhele kusho ukuthi ihlala ekhaya kunina yonke nje into yayo iyenza la eshowe ekhaya kunina kwaMdlalosi. Kodwa iyaye ekhaya kubo kwaLukhele makunomsebenzi or kunomshado or kunani. So iyaya nje kubo noma ngekho lutho futhi iyaya ifike bathengele ugross bathengele ukudla ngoba unemoto uMdlalosi. So uhlala eGoli Soweto. So uthi kuMdlalosi ngenxa ukuthi ungaseStenga uyaya after Stenga la ku Facebook unokulandela ama-page noma ama-group aseStenga alenga kube Stenga yabona nje makuthiwa khona into eyenzakele uyangena kuma-group kuma-group angakubo eStenga uyangena abuke nje ku-Facebook yabona noma kukhona khonto eyenzekile ngakube eStenga uyangena kuma-group akhona. So uthi uMdlalosi kwathi nje cishe ngoFebruary kuwo lo nyaka wa-inboxa kusho ukuthi lokhu commenta nje ema-groupini aseStenga nasey'ndabeni zakhona ama-page ku-Facebook. Uthi nje kwase kuba nentombazane ajwayele ukuyibona la kuma-page khona i-page angazi noma lithi kwaDuza noma lithini page nje la ku-Facebook laseStenga. Uthi khona intombazane ajwayele ukuyibona inhle nje impofu lokhu ngathi ishawa mayeyibuka. So uthi-ke uhlala uyibona nje comment mayengena kuyi-profile yayibuka iy'thombe uyayibona inhle le ntombazane yezo. Uthi bese inboxa ngelinye ilanga ngabo February maye inboxa ayibingelele bese eyachaza ukuthi hayi yena uMdlalosi kanje ekhaya kubo kuseshowe. Ethi-ke naye ucela ukuyazi ithi yona hayi mina ngwaseStenga mina Groundville angazi kulapho nje angazi noma nithi kuse-Groundville noma kuse-Groundville kodwa kuqala ngo-GR. Ithi-ke ethi uMdlalosi hayi ngiyayibona lapho ngiyayibona kuleyo ndawo ayikude nasetown mayisha angazi noma yingiphambanise kodwa ayikude nasetown eStenga uba le ntombazane kuseduze bawusuka nje etown eStenga ngathuza la N2 kuba le ntombazane. Uthi-ke uthi kuMdlalosi hayi akuxoxe nale ntombazane ayitshene nje yonke into yabona hayi ngiseGoli ngamatoho kodwa ekhaya kuseshowe ngihlala khona ngikhulele khona yonke into engiyenzayo ngiyenzele eshowe kodwa ekhaya kubo kababa kuseStenga kwaLukhele le mawubheke ngamaphumulo ngoba mawusemakhaya lapha kwaLukhele kubo kaMdlalosi uphesheya ubuka emakhabeleni angazi kuthiwa yini lesigodi. So phesheya nje ubuka emakhabeleni. So uthi uMdlalosi akaxoxa nentombazane ayibeze benikana iy'namba and then bese beya mabenikana iy'namba zaku-WhatsApp ke bexoxa ke ku-WhatsApp hayi ke besendelane ney'thombe ke
yabona benze lokhu ukuganga kwakhona ke ukuthi besendelana nezithombe benqunwa and all that. Inhle le ntombazana uthi inhle umdlalo siyayibona inhle. Uthi bese bevumelana umdlalo sokuthi uma ngisekhaya sengehla ngiyekhaya show and then ngizonyuka ngize Stenga but ngizoqala ekhaya mhlambe ngiyobabona bese ngidlula kuwena sibonana. Hayi ivuma intombazana wayesena kuyifakela ngisho airtime yabo thothi icela leyo madlana ayifakele bese kuthi ngomhla ka 25 May wakungolwesine mangaphosisa kanoma olwesine behlanu kodwa wayeholile umdlalo sihola nge25. Uthi bese ngolwesihlanu eyehla wavuka ekseni ngolwesihlanu nje nge25 zalo ngolwesihlanu ngazazi ngolwesihlanu ngaze mazazi ngolwesine kodwa wavuka ngolwesihlanu yena umdlalo se wayingaye emsebenzini wahlaba imoto wayevele ekhaya. Hayi ukuthi khonto yayikhona ekhaya wayijoja nje lokhu kwehla uye ekhaya. Uthi mayifika ekhaya umdlalo se aya ekhaya kube show kwamdlalo seke. Hayi uthi afika angithi le kubo eStenga bayamfonela nje umama wakhe akagananga ubaba wakhe akenzanga lutho. So kodwa bamkhonzile kusekhona ubaba wakhe le eStenga waganwa ngomnye umama ke wena waganwa ngomnyana waganwa isithembu kodwa nje ikhona izingane nomzala bakhe bamfonela abanye abamazi yabo. So nje bayamazisa noma kunomshado khona le eStenga noma kunomcimbi bayamazisa ukuthi yazi phela sinomcimbi kanje bese bakuyena ukuthi uyaya noma akayi kuya ngebhizi kodwa ujwayele ukuya. So uthi ke kuthe ngomhla ka 25 May wehla ke waye ekhaya eShowe avuke kube mnandi ke ekhaya bese evuka ekseni ngoba vele inhloso kwakukuya le kubo eyobathengela ukudla nje. Uthi bese mayivuka ekseni athathe kumfana nje wamakhelwane wakhe umfana wa umjida wakhe nje ajwayele ukuhamba naye ethi mfo angiphekezela siye nyale ekhaya eStenga ngizofike nje ngibathengele ukudla nje bese ngibashiya late ntambama. Hayi nanga impela ke uthi umdlalo se behambe nalomjida mayesendleleni bese eyibhalela ku Facebook le ntombazane le yase Groundville ke manje le ajola nayo manje ayithola ku Facebook ayithola ema groupini aseStenga. Uthi bese thi ayitshela ukuthi yazi ngisendleleni ngize lapha eStenga kodwa ngizoqala le ekhaya ezansi yasikhohle isigodi sangakubo isigodi sakubo kodwa sikhona lapha ya endabeni ku Facebook. Hayi nanga impela uthi ke ithi le ntombazana ayikho inkinga. Uthi ke hayi ibesibuza intombazana uzongibona kanjani uzodlula kumina noma ngize town or ngenze kanjani. Uthi umdlalo sengithi hayi singahlangana eTown yabo singahlangana eTown mhlambe ngoba ngihamba nomngani wami mhlambe usungaphatha umngani wakho wena mawufine ngalokho. Ithi le ntombazana hayi ngiright ngamphatha umngani ngamphatha umngani vele phela so ngoba sobona nokuqala nje nami uyabo asazana so ngakujabulela ukuza nomngani bese umdlalo sayigcwele ke incwadi. Hayi ke beshaya imoto umdlalo se aye kubo kwalikhele mayifika kubo kwalikhele ayi ujatshulo kube mnandi nje bamfice nobaba wakhe ebaphathele igrosa. Hayi ke bajabule bese kuthi nje ngabo 5 yabo nje 5 kuya ku 6 sekuthanda ungathi kufuna ukuhwalala nje ukuthi umdlalo sayibe sebevalelisa ke la kubo bevalelise bethi sebeyahamba yabo. Hayi bevalelise uhamba nalomjida wakhe. Hayi bajabule ke nobaba no auntie abanye nezingane abashana. So ke uma sebehamba umdlalo sekusho ukuthi baphuma ekhaya kubo kamdlalo siyabo lokho ukuthi uzojika uzohamba phakathi kwemizi yabo uzongena emgwaqeni ngemoto ngoba uyahamba ngemoto umdlalo. Uthi ngesikhathi bephuma nje kubo mhlambe bedlula umzodo bathi mabejika nje sebebheke emgwaqeni omkhulu nalomjida bevele behlangane nengane behlangane nentombazane yabona. So sekuthanda ungathi kuyadima
sekuthanda ukuthi umuntu osemotweni ngaphakathi awusamboni kahle ukuthi ubani yabo. Ayi uthi umdlalo sebevele beme ngemoto mabehlangana nje nalengane iza ngalendlela, uthi umdlalo sebevele beme bese beyibingelele le ntombazane ingapha kuleli side okuhlala kulo okuhlezi kulona lo mjida lo hamba nomdlalozo ungapha yena umdlalo siya driver ingane kodwa ingali. Uthi umdlalo sebese beyibingelela kunjani ayisiyaphila nathi aweyapi bakithi intombi enhle kangaka ebese isho isibongo sayo ukuthi eyapi, isho isibongo sayo le ntombazana angisazi yathi ngiyakwabani kodwa kukhona ku-Facebook. Uthi umdlalo sebese bethi hawu manje pho uqhamukaphi ithi nganaye ngiyekhaya kuphi ekhaya kula ngezansi ikhomba ngakubuka umdlalo phela imizi phela isimningana ngithi umdlalo sisebethe ukuphuma kubo ithi hayi kula ngezansi ebesethi futhi umdlalo usuyaxoxa bobabili nalensizo bakhuluma nalengane. Uthi umdlalo sebesethi manje uyaphhi pho usiyolala nje usiyolala ithi lengane yebo ngiyolala bese sithi umdlalo hawu awunamngani nje ongamthola la sihambe siye edrobheni sonibuyisa sithi nje sifike sijabule sithola ukuthi edliwayo ebese sithola amadrinks ambala bese siyanibuyisa. Ithi lengane hawu kodwa sengavele ngihambe nabantu engingabazi nje uyabo kanjani nje phela akunazi mina nani. Bese ngesikhathi besaxoxa nje bese ekhanyisa umdlalo sekhanyisa imoto ngaphakathi ashama light mabe saxoxa nje ivele lengane hawu malume kusho lengane ithi hawu umalume usibani imbize ngegama lo umdlalosi bese ethi umdlalosi hawu uyangazi ithi lengane hawu wena ngiyakwazi nje uwala ngezansi mina ngumalume kuwe ngoba kushuthi lengane ithi ngiyala ngezansi kwalukhele wena ungwala kalukhele nje ukufike ngemoto kodwa manje umdlalo osimoto ahamba ngayo akuseyona le ajwayele ukufika ngale kushuthi lengane yami ngibone esahamba ngenye le moto asehamba ngayo ayiyazi lengane kodwa mayisekhanyisa esemotweni isiyabonda hayi lo buso ngiyabazi yavela mbiza ngegama sethi kumdlalo hawu cha ke mawukuthi kanti uyangazi ke mshana pho uthola phela umngani wakho sihambe sijike la etawuni ke yabo. Lengane izalwa angithi ubaba kaMdlalose la kwalukhele ugane ngabafazi ababili so izalwa ngomnye umama in fact izalwa usisi ozalo ubaba kushuthi umshana nje kuMdlalose ngisho kanjalo izalwa umunye umama kulabo mama ababili kushuthi izalwa usisi kaMdlalose weli ke akazazi phela zonke ngoba ulomuzi lo ungezansi kushuthi lo muzi njobo mama bebabili nje omunye umuzi ungezansi uMdlalose ujwayele ukufikela kulo ngenhla okumuzi omkhulu ujwayele ukufikela lo muzi ongenhla omkhulu nokuyila ubaba wakhe ahlezi nje ekhona ngqo so lezi ingane zalapha ngezansi nakubezazi amantombazana akhona kodwa akawajwayele kodwa futhi izingane zawo akazazi. Uthi umdlalo bese ngithi hawu mshana phela thola umngani wakho ke uqhamuka pho ithi lengane ngiqhamuka emsebenzini isuke edrobheni eSteng isebenza nje ezitolo lapha kusebenza kwezinye izitolo edrobheni eSteng bese ethi manje awuphela thola umngani wakho sihambe siye town siyobona ukuthi sinitholelani lapha na bese siphuza sijabule. Ithi lengane awu kodwa ngoba umuntu ephuma emsebenzini nje uthi uyasebenza nethi asithi angisebenzi ethi awupho indaba bese ithi lengane hayi yazi phela ngesikhathi besakhuluma kanjalo ingakacacisi kahle kuvele kufona unina walengane kufona ugogo walengane ngoba sekuthanda ubamnyama ebuza ukuthi ethi kanti ethi kuphi manje bese ithi lengane bese ethi lo mshana lo mdala phela ukhulile. Uthi umdlalo ngesikhathi besemotweni ngesikhathi answer ucingo lengane angithi abakakhuluma lutho lo abakavumelani ngalutho. Uthi umdlalo sebesithi lengane ithi yagogo ethi kushuthi ugogo uyabuza ngale ukuthi ukuphi ithi lengane hayi uyazi phela wegogo benginqena ukunitshena mina ngithe ngiyafika lapha erenki
ngangayithola imoto njoba kuyi-weekend nje futhi isheshe zaphela. So ngivele ngawuhamba ngigibelile ngayolala, angisazi yathi kuphi le ndawo kodwa khona ingasedrobheni. Yathi ngigibelile ngayolala kwamngani wami, bengitshela ukuthi ngizofica indoda kamngani wami bese ngithi ayingihambise ekhaya ngemoto. Ngavele ngafica umngani wami eyedwa indoda yakhe ingekho, so ngizolala khona, ngizovuka ekuseni ngigibele. Kusethi-ke lo gogo, hayi kulungile la ayikho inkinga, phela bese ngithi ngizothuma ingane ezokuhlangabeza kungaze kube mnyama, kusho ukuthi bayesaba kuleya ndawo. Uthi umdlalo sethi mayiqeda ukusho njalo nje yayivula wathi ayingene emotweni yayivula ngoba vele isicacisile ukuthi iyahamba nabo. Nakho isithe ugogo wayo ayizanga la, so yavela amgoqa nje ugogo kanjalo ayisingene emotweni. So mayingena ke emotweni kayi bese behamba ukuthi umdlalo sehawu manje ungazi kanjani wena phela mina ngikwazi. Iyasho ke lengane hawu wena ngani wakwafika kumshado kushada ubani yabona, wakwafika futhi ingcwatshu baba omncane yabo iyabala nje ukuthi hayi wakwafika ngiyakwazi wena usibani bani imbize ngegama. Ayi uthi umdlalo sebenyuke bese beyongena umgwaqo, bangena umgwaqo omkhulu manje not itiyela ugravel, kushuthi la lengane yehle khona ngoba igebela itekisi, angitekisi ayibafaki phela emakhaya. So ukuthi umdlalo ebese ibuza ke lengane hawu kushuthi mabexoxa kanjalo iveza ukuthi iyamazi yabona njalo. Sethi umdlalo sawufonela phela umngani wakho ongahle simlande la singamlanda khona, sikwazi ukuthi siyojabula yabona. Uthi umdlalo kushuthi vele lengane umshana lo kushuthi uzohamba upartner kalo mjito uhamba nomdlalosi. Le ntombazane ifuneka manje ifuneka for umdlalosi. Bese lo mshana yazi umngane oright lo osetown awuthi ngimfonele, ikhipha ifoni lengane imfonele umngani wayo lo emfunela umdlalo seke manje imfonela umngani wayo ebesimbuza elibamba umngani ucingo bekhulumeke yahamba phela imoto. Besithi le ntombazana lo mngani lo fonelwayo ufonela umshana manje ethi hayi khona indoda yakhe ngeke kwazi ukuhamba. Angazi noma wathi yeza indoda yakhe kodwa nje into enjalo. Besithi lengane ke besethi umshana ke lo ethi ngeke ke uncle yazi lo muntu lo ebengithi ngizokuzamela yena alright, uthi khona indoda yakhe manje ngeke zakwazi ukuhamba. Bese shuthi bese beqhubeka komdlalo sithi lengane manje sizokwenza njani pho ngoba umngane mina yena umngane bengamthola ngoba lo munye ingeka wangasekhaya nje futhi uyabheda, angifuni ukuthi alokhuze, angifuni ukuthi kube ngihambe naye yabo. Uthi umdlalo sayi beqhubeke behamba. Angithi umdlalo uthi useseplanini yokuthi afonele le ntombazane yaseGrotville ke le eMpofu empofu sakashawa. Uyifonelela ukuthi manje ayiyeke ukuza nomngane ayize yodwa yabona, ngoba umngani wakhe lo ahamba nawe yena umdlalo usecovered. Hayi nangempela uthi umdlalo sayifonele le ntombazana le yaseGrotville ingangeni ifoni yayo, ayifonele ingangeni ifoni yayo, ayibhalele kuWhatsApp ingaphendula, ayibhalele ku-inbox ayiluthi ingangeni caca ukuthi ayingeni. Mayifonela ingeni ifoni yayo uthi behambe beze befike edrobheni eStand. Babefika lapha behambe beye beyothenga ngathi chicken licky noma KFC, bafike beyithenge nje beningi. Ayi belokhu beyizama le ntombazana hayi ebese ebona umdlalo le ntombazana futhi icingo silicishile le yaseGrotville le bithe izoza nomngane. Uthi bethenge ukudla ke manje lo umshana umdlalo silokhu ethi awucabange phela omunye umngane wakhe singamlanda futhi nale emakhaya sinankingi petrol khona. Ayi ithi lengane shuthi besithi khona ezomzama imzame, ayi ingamtholi lo ethi izomzala ngazi wathini wangasemakhaya ngoba base beyiprepared umdlalo sokuthi bazobuyela emakhaya beyolanda ke lo le ntombazane ke ezoshiwa yini. Hayi ingathi landule nayo. Hayi uthi umdlalo sekayi belindeke manje ukuthi le yaseGrotville intombi eyishawa le Mpofu ngathi ishawa izophendula.
hayi uthi umdlalo hayi behlale bedle inyama la shuthi ikhani manje seziyala ko 6-7 uthi bedle inyama uthi kusenjalo ivela ibhaze lentombazana le yaseGroundville ibhaza noma ibhaza kabili ayifonela umdlalose ilibamba ucingo bese ethi umdlalose hey yazi phela sila eTown manje ade ngizama ukufonela ngithole ithi lengane hayi ngikhona nami ngisesekhaya kodwa bengilinda ukuthi ungifonele ifoni yami inenkinga ayifuni ukucharge uthi umdlalo sebesethi hayi kulungile ke ngicela usilayele ukuthi singakulanda kanjani noma sikulokhuzele noma usendele location bese ithi lengane ngizokubhaza manje ngizokutshela ngisalunga nje nami ngisalungisa ngoba bengitshela ukuthi phela uzofona emini mina bese ethi umdlalo hayi ngicela ukuthi uze wedwa ngoba umngani wami kukhona umntana naye so ngicela ukuthi uze wedwa mawungamind kodwa makuthi kuyaphoqa phela ungeza nalowo mngani lo ayikho inkinga uthi umdlalo sebesithi hayi no ayikho inkinga ingeza na yodwa futhi ayifuni phela ukuthi umngani wayo eze bese iyabhorela hayi na impela ukuthi umdlalo sebese ethi ngizozwa ngawe ukuthi sikulande noma uzokwenza njani uthi umdlalo sayi elivale kucinga bese befuna indawo yokuthenga utshwala hayi behamba bothenga utshwala thenga nje beningi athenga utshwala lentombazane yaseGroundville ngesikhathi efonelana nayo wayibuza umdlalo sokuthi iphuzana yasho ukuthi iphuzana wabuthenga lotshwala lebo ethi yaphuza nalo umshana lo washo ukuthi uphuzana babuthenga utshwala bakhona so uthi umdlalo hayi bephuzeke belindele ingane yasisitenga ukuthi ibhazi uthi umdlalo hayi kuphele 30 minutes hayi kuphela i-hour ingabhazi lengane ukuthi ayifonele lingangeni ucingo fonele lingangeni ucingo hayi beze besuke lapho ebusuku manje ngabo 9 alisangeni manje ucingo lo lengane uthi umdlalo hayi besuke benyuke beGroundville manje ngethemba lokuthi bazothi mabesefikile mhlawumbe lizobe selingena ucinga hayi beyaluza hayi bengayitholi beze bebuze nakubantu ngesithombe sayo umdlalo ehamba ebuza emagenge ndani yabo ebuza phela nawo yabo nje ngeke kulokhu ubuza noma ubani ngoba uyozubuza endodeni ayizama umdlalo sengalithola ucila ungangeni ucinga bahamba nomshana ukhona umshana la uyaphuza nje kuyaxoxwa kunankinga ayothi umdlalo sayilutho lengane ingalibamba ucingo beze bebuyele eTown eDrobheneston beye khona indawo ekuthiwa iRizla